Sanibonani guys, welcome back to yet another video, and we are speaking about the latest episode of Sibongile and the Dlaminis. So guys, this episode starts off with Usibongile, Usembalenhle, and it looks like she's baking something there when her phone rings and she decides to answer it. So she answers it and she's like, Sawubona Mamtungwa. And then Uzama, who is Mamtungwa, she's like, Mngani. Just the voice that I wanted to hear. Lalela, oh, ngibhizi ngiyazilungiselela lana. I'm about to start i-shift yami yokala we-promo. Usibongile is like, tata wena ntombazana, like upromotani. Uzama's like, mngani, wine coolers, something like that, angazi, oh, who cares? Okusalayo mina, ngifuna nje ukwenza imali, oh. Usibongile is like, ayike uqinisile, ayikho into ebalulekile udlula imali. Uzama then says, mngani, cela ucheke lapha ifoni yakho, oh, ngikuthumela isithombe sokuthi i-uniform yami injani, buka lapho. Usibongile is like, ima-ke. She checks her phone, she's like, how? Waze wamuhle mngani. Uzama's like, yabona mngani, I know, right? Usibongile then says, nina abantu. Thina ngalana sigeza ngoflower, ngizama ukubhaka amakhekhe ukuthi ngiwadayise. Uzama then says, hawu mngani, ngingakukhulumela no-promote emsebenzini. They're still looking for more girls. Usibongile then says, mocabanga, ubaba uzoyivuma nje leyo nto. Ikakhulukazi-ke, like izinto zokupromotha kuthiwa nakhu upromote utshwala, ubaba angicabangi ukuthi uzovuma. Uzama then says, hayibo, uhlanganaphi ubaba wakho kule nkulumo esiyikhulumayo? Oh, usukhohliwe ukuthi wena you are a grown woman mngani. On top of that, ushadile manje, oh, so nje you can make your own decisions, oh, just calm wena. Usibongile is like, kuyafana nje ngizothi ngiyavuma and uyavuma naye ngizohlala kuphi. Uzama's like, mngani uqinisile yazi, I'd say come ngalana ekhaya kodwa nje ukuhlezi ugcwele ama-siblings ami and ama-cousins ami are always there. Kodwa-ke mngani, kukwenzo. Usibongile is like, kukwenzo. Uzama's like, na, he has an apartment, doesn't he? Usibongile then says, hawu ngeke phela angikaze ngikhulume nokwenzo ngalento, so angazi ukuthi uzozizwa kanjani ngayo. Kodwa-ke mhlampe ngingamzama, mhlampe mele ngimzame. Uzama's like, yes mngani, it's going to be so much fun. I can't wait. Usibongile is like, mngani, sengijahile. Mhlampe nje ngingagcwalisa ibhakede lamakhekhe ngifike ngizowadayisela lapho. Uzama's like, amakhekhe? Hayi kahle, oh, yazi ngiyazama so hard ukuthi ngikhuhle lelo qopho nje lisuko kuwena kodwa hayi alivumi ukusuka. Wasaphi manje amakhekhe Sibongile? Usibongile is like, hawu mngani, and then they laugh and then that scene ends. Next scene we see uPhetheni benoNjengayo, they are sleeping ekuseni. uNjengayo's phone rings and it wakes them up. So uNjengayo answers the phone, he's like, hello, where's Annie? uPhetheni, obviously she looks at uNjengayo too, because the way his expression is like whatever he's been told on the phone is serious. So uPhetheni is like, yindaba. uNjengayo is like, ngizoba lapho manje. And then uPhetheni is like, bani loyo? uNjengayo is like, kuyaphuthuma. He gets out of bed, he's like, ngizokwazisa once ngifika laphayana. uPhetheni is like, yini, ubani, bathini, uNjengaye sekaphume ngomnyango in his pajamas, you guys. Next scene, uVelephi shame. Uyavuka ekuseni, she's up in the morning, she is sleeping on the couch. I did not believe that uVelephi enenkani kangaka. She eventually agreed to sleep on the couch. So Sibongile comes, walks into the couch and sits ezinyaweni zikaVelephi on the couch, but you can see ukuthi uVelephi is so irritated. uVelephi just says, mekabona uSibongile. uSibongile is like, Velephi, bengifuna ukuthi ungayivumeli into kamama sami ke ikuphathe kabi. Nami ngengadlula kulento odlule kuyona. uVelephi is like, uSibongile then says, angithi yakhumbula indlela umama Deliwe wengiphethe ngayo. When she said that, I was just like, Sibongile, what are you trying to say? But it's true. uDeliwe was treating uSibongile the same way uSamke is treating uVelephi benosangweni. And then uVelephi is like, ungalingeke.
Yabona-ke leli phutha ofuna ulenza njengamanje ungalinge ulenze nakancane nje. USamke noma abafani nakancane nje abafani. And then uSibongile says cha, bengizisholo nje into engizama ukuyisho Velephi ukuthi indlela owenze ngayo akusiyona indlela yokwenza mntakababa. Akusizi ukuzama ukumisa uSamke. Mele uvele umyeke aqhubeke ngalento ayenzayo acabanga ukuthi uyanqoba. And then uVelephi says, angithi Sibongile, yilo wamehluko phakathi kwami nawe. Mina nawe asifani. Mina ngeke ngivumele umuntu ukuthi angigibele ekhanda and umathanda wakhe ngiqede ngisineke ingathi like yonke into right. Angeke ngize ngiyenze mina leyo nto. uSibongile zakhe kulungile ke bengithi ngiyasiza ngiyaxolisa bengaqondile ukuphaphela nje ungenza ngalendlela ofuna ngayo and then that scene just ends like that. Guys, I don't think advice kaSibongile is good because yena she endured that abuse coming from uDeliwe. uVelephi must not allow uSamke to treat her like that. It's like no. Next scene, we see Uvuma is sitting in kitchen. He's sitting with uSibongile, and Uvuma is sipping on some tea. So uSibongile is like, yes, baba. Ngiyathemba ukuthi uMamSamke benoVelephi bazokwazi ukuthi bakwazi ukuthelelana amanzi futhi maduzane nje. Uvuma's like, how? Bake banyathelana yini? uSibongile like, hayi bo baba. uVelephi sekalala kusofa kulezi nsuku awukazi unake. Uvuma then says, ngiyabona. Kanti kungenxa kaSamke. uSibongile says, uMamSamke uthena uVelephi akayeke ukulala embhedeni akalale kusofa ngoba uBabsi angeke akwazi ukulala kusofa ngoba unenkinga yoqolo. And then Uvuma then says, kungani mina ngingazazi lezi zinto lana? Why kumele ngibe umuntu wokugcina okuthola izinto zala ekhaya? uSibongile like, kodwa khuleka baba, ngicabanga ukuthi nginesombululo kule nkinga. Kunetohwana nje engilitholile eThekwini elizodinga ukuthi ngihambe ama-holiday onke. uVelephi uzokwazi ukuthi aqhubeke alale ekamereni yena benoBabsi bazolala embhedeni. Uvuma then says, hayi kodwa Mambambo ngisathi ngiyajabula nje ngithi ingane yami isekhaya usuyahamba futhi. uSibongile then says, hawu baba umnganami uzama ungitholele umsebenzi la asebenza khona futhi-ke into emnandi baba mengisebenza laphayana ngizokwenza imali eningi kunale ebengizoyenza bengidayisa amakhekhe. And then Uvuma's like, eThekwini uzobuhlalaphi lapho eThekwini? uSibongile is like, ngikhulume noSisi Nomfundo baba ukuthi angisize ngifihle ikhanda ngesikhathi ngisebenza khona. And then Uvuma abuze-ke is like, oh okay umsebenzi onjani loyo oyowusebenza eThekwini? uSibongile is like, upromoter baba. And then Uvuma is like, upromoter ini? And then uSibongile is like, emaqinisweni baba angazi, like I don't know as yet, I am not sure. Ngicabanga ukuthi stationary angazi kodwa khuleka mebe ngitshela ngizokutshela baba. I will update you with everything once I know everything. Ngiyacela baba cela ukuthi ungivumele mhambe. Uvuma zakhe mamhambo kodwa ngisathi ingane ibuyile usuyahamba. uSibongile then says, ngiyacela baba. Then Uvuma's like, eThekwini kodwa. uSibongile like, ngiyacela. Then that scene ends. Guys, Uvuma's not the type of father to have if you are not quick on your feet. Because listen, other parents would have said, oh okay, promoting job. Uvuma's like, promote her and he wants to know exactly because he knows sometimes the things that they make them promote, guys, it's not the type of job a parent would want for their children. Next scene, uBabsi benoSamke bakwamba lenhle, they are peeling potatoes. So uBabsi then says uma wakhe uSamke awungitshele uVelephi amkhiphanga kabuhlungu kodwa ekamereni. Then uSamke's like, how? Usakhuluma ngomkhipha ekamereni? Mina ngisafuna umkhipha kuleya ndlu nje aphuma phele. uSangweni yena inokudelela leya ngane yazi kodwa ngizodilisha naye akangithusi nje.
I was just like, Samke, yo, hayi Shane. Upapsi then says, Usibongile yena, sizothini ngaye, ngoba ngiyamthanda and siyazwana sinosibongile. USamke says, hayi uright, usibongile, uright kakhulu. Kodwa-ke usibongile unalento, uthanda ukuzitshela ukuthi she's smart. I'm just like, yo, Usamke, no one is safe. As they're speaking like that, Uvuma walks in. Then Usamke's like, Standa Sam. Uvuma's like, Sanbon. Upapsi is like, yebo. Uvuma then says, Singakulum. Usamke's like, okay. Then Upapsi catches on which she needs to excuse herself. She's like, oh, Otingi. And then she leaves. Usamke's like, Kwenzenjani Sithande Sam. Uvuma then says ukuthi, kudala yini ukuthi uvelephi alale kusofa. USamke's like, how? Uzozazelaphi indaba zamantombazane namakamero ukuthi kwenzakalani? I'm just like, Samke. Uvuma then says ukuthi akuwena omthuthisile wamlalisa laphayana. USamke's like, oh, usho lokho. Ubhabs angithi nenkinga yoqolo ngiye ngazikhulumela nje ngithi ngiyazixoxela uvelephi wavele wathi hayi kulungile ma ngizothatha isofa umzolala esofeni yazi uvelephi unenhliziyo enhle yikuthi nje abantu abam-understand. Uvuma looks at her and is like angithandi ngani zami zingakhululeki kubo. USamke's like yeah siyafana. Uvuma's like yazi la ekhaya ziningi izinto ezenzakalayo phambi kwamehlami kodwa njalo mina ngiba umuntu wokugcina ukuthola mengithi ngiyazibhekisisa zonke lezi zinto wena Samke you're involved in all of them. USamke's like manje usola mina kuyo yonke lento. Uvuma then says ukuthi angikusoli yikuthi angithandi ngani zami zilale kosofa zingakhululeki ingathi azinakhaya. USamke's like, oh sithandwa sami ngiyaxolisa ngiyakuthembisa ukuthi ngizombuyisela uvelephi ekamereni nami ngiyathanda ukuthi alale kahle uvelephi yabona uzokwenza nje ngokushesha huleka sithandwa sami. Uvuma then says ngiyabonga. USamke says okay. Uvuma walks off but you can see ukuthi uSamke is so annoyed, you guys. Next scene, uvelephi is mopping the house, mopping the floor when uSamke and Uvuma enter. So mebengena she's like, hey nigade lapho ngiqeda kumopha nje cela nihambeleni ngalana. Uvuma's like hayi bo nayi-ke ingane ngayikhulisa ke mina. And then he goes into the room. Uvelephi is like, Mam Samke awusho. Ungalijabulela ikomishi letiye. USamke looks at uvelephi. She's like, why unice kumina? Uvelephi is like, angazi mhlampe ubungathanda ukuthi ngikuphumuze kancane ube yimina ozopheka namhlanje ebusuku. USamke just looks at her, you guys. Looks like uvelephi is taking Usibongile's advice and she's deciding to choose to kill uSamke with kindness, you guys. Few moments later, ngempela we see uvelephi, she's cooking. USamke says, yazi ngiyabonga njalo ngokungiphumuza ngokupheka isapha. Uvelephi is like, hayi ayikho inkinga ma. USamke is like, nikuphethele igift yakho ngalana yazi. Uvelephi is like, oh, okay. She comes around from the kitchen. She goes into the lounge. Kanti iwashing. Imagine uSamke uphathele uvelephi iwashing ati gift. And then she's like, nayi-ke. Uvelephi is like, oh, hayi khuleka. Ngizozineka, ngizoziwasha ngizineke before I go to work tomorrow. USamke is like, yazi ngiyamthanda lo Velephi. Ohloniphayo, ongaphikisani nomuntu omdala, ngiyamthanda mina. Uvelephi just smiles, she takes the washing and she walks off. USamke is like, yini into ehlekisayo? Uvelephi is like, no, yikuthi nje lokho ngiyabheka nje nalamaqhinga akhapetayo ulokhu uzama uzenzisa lana. USamke is like, how? Ngithi ngikwenzelani ke lokho Uvelephi? Uvelephi then says, Samke, awukahle. Angisona isilima mina. Ngikubona kahle lento ozama uyenza. Yazi mina sengadila namadoda afana noZexy noQiniso ezama ukwenza lento zami ngenza yona. And ke awukaze kulunge. Akufikanga ndawo. USamke is like, oh mntanami, why?
why mongibheka ubona isitha uvele phi then says Samke ngizothini mengabe wena wenzisa owesitha you behaving like an enemy uthi ngikuphathe kanjani Samke ungapretenda ngale ndlela opretenda ngayo uzenzise kodwa mina ngikubona kahle ukuthi uhloboni yapende unonya unenhliziyo embi futhi unobumnyama enhliziyweni yakho kodwa engifuna ukuthi ukwazi namhlanje kusukela namhlanje nje ukuthi angikwesabi Samke angikwesabi nakancane nje uSamke sakho okay uVelephi walks off uSamke is left smiling there guys uSamke ukhohlakele imagine uhlula yintanga zakhe she's coming to fight kids here last scene ke we see uNokuzana unjengaye he's in the hospital umzala kanjengaye is in the hospital you guys so when he got that phone call in the morning it was a phone call from the hospital to say that his cousin has been admitted into the hospital. So now the doctor comes in, they are bringing in results laphayana. So udokotela then says ke ukuthi Mr. Dlamini ama-results wakho ayaveza ukuthi une-fluid ehluphayo ezinyaweni zakho edala ukuthi kube namanzi nama-nephrons due to NS. I-NS-ke is nephrotic syndrome. It causes other symptoms like increased urination and edema around your ankles and feet. Then uPhakamani is the son of Umzala kaNjengaye and it looks like akazwani with uNjengaye and his family angazi why ke uPhakamani then says manje into elokhuzana elaphekayo lena ngithi then the doctor says well it can be managed kodwa okwamanje inkinga is that there's underlying presence of prostatic cancer, which causes all of this. Unjengaye is like, mana, whoa, awuphinde uthini? Then the doctor says, your PSA results, Babu Dlamini, are abnormal, which confirms the presence of prostate cancer. uPhakamani is like, cancer? Uthini, doctor? Then the doctor says ukuthi uzodinga ukuthi ngira namanye ama-test Babu Dlamini then singabuka we'll see ukuthi what the results say but ngokubuka kwami it looks like le cancer isihambe kakhulu like it's very far off. Unjengaye then says, Ushuktini dokotela. The doctor then says, when we get all of the information, we will know what treatment to help him with. And then the scene ends like that, the episode ends like that. Guys, umzala kaNjengaye uyakhula. And now the question is, will this now force uPhetheni to speak up because it looks like there's a possibility ukuthi lo mzala is actually uKwenzo's father. And obviously, if he's in a dire situation like this, why wouldn't uPhetheni speak up and tell Kwenzo the truth so that Kwenzo can get some sort of closure before his biological father kicks the bucket? This is going to be interesting. Anyway, let's park it right there. You tell me your thoughts on this. Please do make sure you like the video. Please do subscribe. It is absolutely for free of charge. And I'll see you guys on the next one.